Uzibona kufanyaza kukuhle ngigijima amabhande ngigijima inamba ngigijima imali ngishintsha umtshalelo omhlophe bamuhle hayi ngizokwenza ngizenzeni futhi angizenzi ngisho ukuthi siqine kakhulu isikimi sami ngiphethe inkuzimalanga lapha ngiphethe inkaleva ngiphethe inkuzi ezimavava la kuloshuni ngiphethe ngapha umshiso but feel the heat njengokubona nje uqhamuka amalanga la emva kwami ebese ngapha kwesami sokudla awusuka madoda ngiphethe Bobziin photography njengokubona nje kubanjiwe lapha ngicela ukuzinikeza ithuba ingaphi zami lezi ukuze nani sikhona ngoba umnikazi wekhamera ngapha ibhadi ngoba namhlanje ngithake ngibabhubhulele ngibaveze ngoba uhle kakhulu umsebenzi walezi zinto uzoqala ngapha mntwana usibamba ngophondo ngiyabona nalapho ekhaya bonke bahlezi bavela bonke lonke ithimba bantu driver ngiyamangala namhlanje okuyo status bay hey namhlanje sigaxele man sigaxele kodwa ngichabuka into enhle ukuthi sithi ukuvela kancane mfowethu umshiso ubani unesikhathi singakanani kuletho njengoba nivuthwe kangaka hayi mfokamshali umshiso bese ngidela ukuthi izobaphuma kanjani lento siyifuna ukuphetha umshiso yini akekho omunye umbuzo ka1 mark uphendula ngempendulo ka1 mark hey no angibingelela cha yazi nami ngiyangijabulisa ukuthi namhlanje ngike ngivele ngoba silabantu abasebenza ngani nabathiwa behind the scenes yes namhlanje cha singaphambili ngumshiso lo uvuzo kaNkosi igama lami ngempela ngibuya la eMpumalanga ngakhe mina ngikudinga kakhulu njalo awusedume angithi yabona nje ngoba namhlanje nje sishutha ngisuke ekhaya kuseni hey uphume njengoba ufika lemini la uyabona hawu nesikhumulo seyindizana ngeke umshanti imoto leyo ngapha ngiphethe inkuzimalanga madoda awusuka ayiwanqa lishefileke namhlanje ibantwana inkuzimalanga hey awuthi kuphazamisa kanjani hey kuphazamisa kanjani yazi bayifika namhlanje ithi ikhuluma umuntu kodwa susa isiqoqo bathi ungazomjwayela la kakhulu ukukhuza lapha enganeni emakhaya seningasuke nibheke nje kwayizele ngempela ngoba hey ngeke mawungabe ushamekile umuntu ubhuti lo ubaba lo ya noBobo mfowethu ngibikelela bhuti no ngibonga nami bese ngibikelela kubafowethu kakhulu ababuka lo mbukiso la futhi esibhizi ngawo Maskandi podcast lo phambi kwenu enimbuka njengamanje ngicathi futhi kodwa ngibuka ugcina futhi bengaqala ngogcina lo asiveli nje namhlanje sifuna nje ukuvela sibonge igama uLinda okwaManyathi phela lasenquthu kondathola kusebugocini mangasenquthu zalo ndalo into kusebugocini kwaManyathi ke lapho ila ngizalwa khona inquthu ifuna ukusiphatha kwamoto ayiyona ngithi imoto lapha nasi ngeze ngenyawo masiya khona siphunye ngenyawo nakhiya ke lo sesijwayele isala khona kodwa lapha nje ke ekwaziwa ngaziwa ngoBobziin because nginama-company aze mathathu ke mina mtshali aweBobziin uneBobziin photography kube neBobziin sound bese kuba neBobziin yokuzanini ideko kusebenza amadeko so nje la ekhaya ke ngoba ubona nje sibesibuka kungoba khona thina masahamba nje manje manje adoyeza uzogcina TV so nje umsebenzi lapha futhi lapha ke esiwenza kwala ekhaya ke kwi-podcast yethu uzubona ukuthi ngiphethe ompethe itsephe ngihlezi nabo nje nakushutha bona Hifuze mafava lezi mhlambe ukubuyela elokhunjaneni kumbukele esekhaya ngoba miningi imicimbi mhlambe uthi umuntu kushuthi basebenza ukushutha ama podcast kuphela noma basebenza ukushutha oMaskandi kuphela khona umuntu mfethu onomshado khona umuntu onani onanoma yiluphi uhlobo lomcimbi kuyena umuntu ukuthi usuke efuna ukushuthwa kuliyondo khona abantu kushuthwa ngisho imingcwabo kuyashuthwa nje futhi kumuntu oshuthayo umsebenzi ukushutha mawubizi uthi uzoshutha so ngizama ukubheka ngibukuzela umbukele esekhaya ukuthi
niyayi-attenda yini nale micimbi le eminye nanokuthi nitholakala kanjani? Ngicela uqala ngawo. Yeah, no, ukuzinto right kakhulu njalo. Thina ngapha umshiso kusho ukuthi sinama-companies amaningi kodwa ngicabanga ukuthi ngizoqala nje kulawo amabili. Sinomshiso lo weclothing sidila ngempahla. Yes. Uthulile. Good example. Nguwe. Yeah. Bese siba nenye futhi ekuthiwa Mshiso Media Pro. Kodwa nje ukuze ngicacisele kahle ngoba sokuthi mhlawumbe project or product Umshiso clothing, Umshiso media and projects. Okay. Under that projects siphethe izinto eziningi. Na construction wasithola, that's why sithi media siphinde sicover the project bese siphathe izinto eziningi under ama projects. Okay. Yes. Siyayishuthela imshado, umlobola, noma wenzani, imncwabo konke. Uyasithinta siyasemakhaya. Yes, yonke. Nomncwabo njalo. Ngiyakhumbula iexperience yami ngisho umncwabo. Ayi ngiqala mfowethu kodwa phela kumele ubuye ukhumbule usemsebenzini. Ama feelings wabeke aside noma akufika focus. Ngoba uthi usashutha kanjalo emncwabeni noma ngaba uhlobananga nalabo bantu but feeling iyafika ukuthi engisemsebenzini kodwa manje nawe inyembezi ukuyibamba uzizwe sinazo ziyafika. Makuthiwa bazofuna ukuzombona umbona uyasebenza phela. Uyasebenza into ozoyenza. Yeah. And then ke abantu bangasfollowa lapha na ku Facebook @Umshiso Pro Media. Yes, siphinde sibe no WhatsApp. Number 820767995905. Bangathukiki abantu njani ufuna ukuveza lokho. After 7 ngoba lapha yana mawungena ubuka profile yakutshela ikhathi esebenza ngayo. Ngo7 ntamba masizifani. Ngiphendula lena kuphela. Usuke nje sowubuyele kubeni wena. Uvalile. La uphendula wena mangithi hayi umtshana. Mangithi hayi Bobziin hayi udash. Kodwa nje abanye abakhuluma ngebusiness asikwazi ukudiscussa ngebusiness ngo12 ebusuku no10 ebusuku. Lapho usuke sithi uyambona noma uyesedla abantu. Yes, yeah. So bangamangali masibathola ama-automatic reply. Okwesibili kunenye imessage eyingenelayo yona lapha yana ekutshelayo ukuthi ngoba sowufikile la ekhaya sisebenza kanje sizama ukuminimize noma ukunciphisa ukuthi kulo ngiphendula into eyodwa kubantu abaningi because kwesinye isikhathi nokungena 50 or 100 messages uwaphendula kanjani noma Isingisi sesikhuluma sayibhuthuka. Seyiphumela. Wena ke uyangixaka wena. Umdala owasenquthu angazi ukuthi ngempela uhlangana phi nobuqhakalazi bama computer uyangixaka mina uthi use ulindele enqutha ngiyidelete inqutha ngiyidelete bafethu ngiyithanda kakhulu ikhiqize kakhulu endimeni kodwa bayenzelwa kodwa abantu basenquthu uyangixaka lo ukuthi yini abe awuthi ngibekele mtshana umfuthu ngixoxele mina lapha enquthu sedrobheni kahle lokho bengitshela khona into layisuka khona manje edrobheni yonke into umfuthu ilapha kithi so nje into kanjalo nawu ukuthi ke mina ngaba nenkinga eyadida abantu ngafunda beklasini kwathiwa kimi career bani okushiwo ngezingisi kwengeke okay kwathiwa yini umsebenzi ofuna ukwenza basho bathi odokotela bathi bawobani ngathi mina ngifuna ukusebenza ngemuva kodwa nje uthisha namanje angibuthi khona abasakwazi ngathi ngifuna ukusebenza ngemuva lokho engikwenza njengamanje kulokhu bengane ngiba njengale nje kodwa okuzophuma ngwezeli zokubonizela so nje phela impilo le yes so mangifana lapha eGoli ngafikela kubantu abangase ngijoina imedia ngafunda usound engineering ngazofunda photography so kwaba yini akusekunye ngikufunda ngendlela ifollow selidonsa lisemuva manje donsa lapho ngokujwayelekile ngikhona umbuzo kokubuza ukuthi into imicimbi esishutayo imicimbi efana nomshiso esichaze sishutha imicimbi ekhona kodwa hayi yonke ngifuna ukuqondisa lapha angazi ngisazokwenza yini khona bathi baby shower cha khanza ukuthi hayi lapho bafowethu sisazocabanga asitakamela not sure hayi asikabe nayisho lapho baby shower kodwa sishutha kwimicimbi manje ma bengani baphatha uprint cha yonke into angiyiphiki angifuni ukuyiphika kodwa asikabe nayisho yeah
Hayi, okay. umfokaManyathi utholakala kanjani kubantu Oh, hayi uManyathi utholakala kwi-account yakhe nje. Bese uba le company ethi Bobziin network itholakala lapha ku Facebook i-page, kube o-TikTok, kube u-YouTube ngayi Bobziin network. Inamba u-071 27 67 441 no 74 544 6351. Computer. Izami lezo. mfowethu before ngikudedele kunalento ethi Manyathi Yeah. buyela kuye wematshitshi waManyathi wofanele kuye. Okay. Angisho singathi mangabe lapho sibathathu. KunoBobo kwaManyathi, kunobongana kwaManyathi, matshitshi kwaManyathi. Ngoba indawo nje lapha kwaManyathi khona ngapha enqondo. Okay. Hayi nje kanjani. Ushwi nomuntu ekhala hey bangezwana Manyathi. Uyelo Manyathi. Angaze ngaleyo, angaze ngilibone lo daba ngilwazi. Kodwa ke base ngilazi ngiyochaza ngoba ngizothatha into lakithi Manyathi. Ngizothatha simbi kade yimi. So angaze angakaze ukudaba njengalo. Awuyithi ake si-ede kancane asifuna ukuthi sishiye izinto la. Yeah. Ngapha kuMaskandi asigcina futhi ngokushutha i-podcast. Siyawashutha ama-video promo, siyawashutha ama-music video, siyawenza ama-CD covers, siyayifaka ingoma online ngendlela e-right. Mangithi ngendlela e-right cha ngizobusha impela ngoba sekuyenzeka lento impela amahlandla amaningi ibona. Lifika i-artist lithi or ngifakele izingoma. Lo muntu akakhoni ngisho ukungena ayo-check ukuthi ingoma yakhe yenza kanjani la kafakelwe khona ingoma. So manje bese ngisala nombuzo ukuthi uma mina umuntu efake uzomfakela ingoma ngiqede futhi nomuntu ungamniki indlela ukuthi mase ufuna ucheck ingoma ucheck kanjani. Kanti ufuna alokho ebuyela kuwe futhi. Mhlawumbe futhi egcineni nami ngicine ngamtshela ngizostore up lama password wakhe noma ama login in details. Yabona. So thina sivulelekile mawufika futhi sikufaka ngathi sikufaka eklasini nawe umuntu obambayo umtshalo uzogcina uwazi ukuzenzela mawusebenza nathi. Ngiyabamba yini uyabona le eshiyo uMshiso ngibamba lo ubaba lo kasikhwele lo owayephethe imqingo ongakegqoke kahle ukuthi kunabantu abanjalo abarobha abantu. So bafethu abaqaphela abantu abanjengala ukuthi umuntu akurobhi umsebenzi sokungowakho just yena ufuna akusize ukuthi ukwenze then i-access akube yakho akungabi lento okwenzele. Yabona ngicabanga ukuthi usaqala Facebook ongafiki njalo Facebook ngiyacabanga ukufika sesibadala Facebook. uFacebook ubuyezela ukubakho ukuzenzela wena siqala kuFacebook njalo ubuyezela umunye umuntu. Uyakwazi ukuthi yakwazi lokho. Ngiyakwazi futhi ukufuna ukufakazela ekufikeni kwami kuFacebook besifunde sonke. Wonke umuntu beyile university noma ziuba nakayanga abantu befacebook befundela bonke angazi noma ibe ufuna ngenkani ukuthi why ane college why university lesingisi ke mtshali besiathenda yabona mangabe kwamaqala besikhuluma ngesingisi mawuthi uyabheka ama comment awu4 hawu mangithi ngiyabheka lapha ayi kahle lapha kwenzakalani awungabona inkuzo akune inkuzo ekuthiwa okusewosaziwayo hayi akuthiwe izinkuzo lezi nenkuzo so sadibana lapho ukuthi hayibo isiZulu Facebook siyakhulunywa siyasibeka ngathi asikhulumi uyakwazi into esingisi kuphela sadibana inkuzo uthi hayibo ekhaya lo muntu wangasemakhaya ngakithi lo muntu kwasuka ngoba uFacebook sowaMaskandi manje ahlala xoxela futhi makwazi sengowethu sawudla hayi sawudla njengamanje sibizo TikTok manje yini soqedezwa ukubona ngoba sisugibela nje ungashuda ngishongo ayi futhi sibophela inqwele zangempela yawuthatha bani sinamawala ngokwetransport asashaqisa imiliyoni transport ngeke ndaba leyo asivotela ekanini inhloso yethu sifuna ukukhosha iBarcelona njengoba awusohlula njalo ngoba kulula ngisho nje phela asibaliseni isandla isikhathi sikaso ubeka nje lokho kancane kanjalo sibonga kakhulu nakubukele esekhaya yiloko ithimba elikhulu lezi madoda yizo iy'ngane zami lezi iy'nkaneva kuyizona engifolosa ngazo ngifolosa dotsa esemuva ngidotsa ngephambili hayi ngane zakwethu sibonga kakhulu siyabonga.